Why you tando lwakanwanelis Ulogu yangi kawanyes Nemihla kanti Imihla inqabanis Kodwa ungathatholi lo thando Kodwa ungathatholi lo thando Kodwa ungathatholi lo thando Kodwa ungathatholi lo thando Tholi lo thando Chomchami, Jabu, Ngiyaphila choma yo. ngibona usazale ukuthi yela. Ismail isiqala la sogcina le. Phumela lapho wahlalela ngene uyi1 kwenzakalani mzala? Yazini mfethu ngisastresswa ama report. Yo ungasayikhulumi leyo and ngiyafika next week Wednesday. Yo I wonder mangifelile mama mzongenza nazi mina chomi. ngiyafela ngiyasiyeka chomi angeke. Chomi ungangitsheli kanjalo. Sisikudle sonke lento. Chomi never kunini ngifunda isikolo chomi angeke. Hayi mbambelela chomi. chomi. Ngiye college once. Maka ngisabuza ngesmile mina. Hayi chomi njengoba ngizala ngihlala nomunye guy so akakhitha umfana nkosi yami. Uthe noma ngibona ufihla amazimba. Yazi Amazimba chomi. ngiyisa. Wakubulisa unzeni manje wena? Ngibulisa back Ngikwazi kanjalo. Chomi ngizenzani? Yo chomi. Muhle kodwa. Smile bathu. And ngiyazibuza ukuthi ubani kahle. Awumbuzanga igama kanti. Angithola ngichance ukuthi ngimbuze because yabona lesiqhwage su7 bese ngafuna ukugwajisa omunye umntwana. Loyo. Yes sesicefe. Mathatha konke la. Hayi uyabhora shema hayi. Undisturbile ne? But don't worry my friends umthori. Akusenani mzala, akusenani. Enasijali Sekipusha kara khauta Kisasitse nyamatsane tse khulu ntse badauta Nkamba ka shegela bankopa Pula diana shapa mankokosane Shapa mankokosane Ngiyaphila wena? Ya ngishapha mfethu yabo bheka mfethu. Benginezinto engifuna ukutshela zona yabo manje ngisaka le ntwana yakho uba no7 le ehlala lapha kasilapha. Hayibo 7 hlanganiswa ingane 7. 7 wenzeni? Yeah, enhle kwena ulaleli wena ne. Awulaleli wena. Thatha. Hamba la wena sana. Awu ngobebesa. Azini esinawo muhle manyazi. Izinto ezitozenzayo 7. Hawu, singenzeni manje mina? Ngoba mina ngiyamxosha mfethu ngifuna sibe babili. Sibe babili. Wenza lezi zinto zenzayo. Lalela ehlisa umoya mfethu yazini. Bheka ngiphatheleni. Ngiphathele ikama nje mfethu like uzobula kuyini wayini. Yini sidina saneso senzayo 7 ekushisanga. Hey awume kancane wena. Kodwa mfethu. Hey. Hey Khanya. Alright. Ngiyaphila. Wahlala uyi1 kushisa kangaka kwenzakalani? Ngizothenga istock la ngicone sengihlala yazi ngiforeke. Yini kanti awuna pasta benya. Uyabona uzokhipha busy. uqalile ngeke ngibona nomfana nje. Ay okay. Hawu okay wakho ngathi sekukhona nje. Nikusuka kanjani? Noma ngizanazo. Okay ke ukhona umfana engihlangane naye yabo. Yo lo mfana uyangibheka ngakhona I think uyangifuna yabo. Phatha ngikhoshoma. Okay uthe sathi siyakhuluma ke uyangitshela ukuthi ufila kanjani nangu7 waqhamuka. 7 U7 the one and only. Wena uzofa wena. U7 sekayafika ugwajisa umunye umntana manje umkhipha isigqoko umshanga sekhanda. Yo wabaleka umfana Yo. Manje yo u7 ufunani? Hayi u7 uthi uyangithanda phela naye. Uzokushaya u7. Yo u7 uyaphora shame yo. Chami nkonga phela sengizongikhohlisa. Okay chami asahambe. Shusho khona man. Afak wena sana ufunani la? Bheka khona man. Nawe uyacava ukuthi akufrostana yegasi yabo. Ngiyangifrostana. Ngicherry mina. Ngiyangifrostana wena. Ishman khona man ibheka ngizocela ungenzele ifavor la. Ngicela ukugaya lokho unyeke nje ngishana lo mntana nalili. So wena sana
ngitshela ukuthi mina ngiyifateli yanxuswe. Eshangazi. So uyangibribe wena. Lela sa. Mangabe uyifuna lanxusi. So mina ngenza into eyi-1. Every day. Ngibhayela 5 ama-chips nekhulu. And ngiphuza i-Kingsley sa. Ngiphuza i-Coke original 2 liter. Uyangizwa? Ya, sengizobona man. Sizobona. Hayi. Angeke ubone sana uzoyenza lento. Fede. Smash. Sure, ngiyabona. Yeah wena. Sinayi lentwana. Sengizothola noma flying fish or Heineken noma yini. As in, boy, I'm coming now. I'm going to buy some drinks. Yes, ngizophuzela la, ngizophuza nawe sa. Yo choma ngikutshela ukuthi njengoba umama bekangithumile ukuthi ngiyeshophu ngithole uguy lo angalelala leli angimele gate. Bese kwenzakalani girl? Obvious choma wangikhapha wasifuna sikhulume ngamnika ichance ukuthi sikhulume kwaqhamuka u7 chomi. Yo loyo nje uvela amoshisa lesithube. Yo ungibhorile futhi kulokhu bengathi ngamthuka. Ana chomi akaphatha choma emoyeni. Squash. Awusemuhle man. Yazini mpethu lalela la mpethu. Cela ungiphi space ngithi khuluma nomngane wakho. Shashap chom. Sawubona ma. Hello. Unjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila. Awuwedwa nawo muhle man. Ngiyabonga 7 ufunani? Mpethu. Iyodwa nje mpethu into engifuna kuwena. Ngilalela. Ngifuna uthando lwakho nje. Yabona mangipha uthando lwakho uhlale. Yo. Thana uyadlala. Ufuna uthando lwamanza zonke lezi zinto zenzayo la estradini. Khohlwa mpethu ilezi zinto engizenzayo impilo yasemhlabeni la. Hayi kodwa mina ngivumelana nalokho ke but angengikwazi. Shuthi sorry. Lalela, vala amehlo. Ngivalelani manje amehlo? Vala amehlo. Oh, hayi 7. Yo, hayi. Tada! Stick sweet. Mfethu, into engikhona ukuyithenga nje. Ngiyabonga 7. Impela. Yebo. Kodwa mfethu, njengoba ngisasho mfethu ukuthi ungangipha nje uthando lwakho. Hlale sobabili. 7 ngicela siphinde sikhulume elinye ilanga mfethu ngijahile. Uyabona mele ngihambe izulu lweze liqale manje. Ngicela ukuhamba ngengikwazi. Okay, sicela stock sweet. Hayibo. Uyahamba nje. Bekuyisifiso sami ukuthi siphumelele sonke. Bekuyisifiso sami okwamanje I ain't sure. Ngaze ngakuthola uthando olungenza insecure. Ukuqala. I was right by your side when you needed support. Why you thando lwakho ngwanelisi? Uloku yangigawanyisa. Imihla kanti imihla ingixabanisa. Kodwa ungathatha lelo thando. Kodwa ungathatha lelo thando. Kodwa ungathatha lelo thando. Kodwa ungathatha lelo thando. Uyazi u7 izothi uyasigwajisa mfethu cabanga. Kwenzakalani? Mfethu uqhaqhiza inamba kuno Thabo ka kunomntwana omuhle. Akawubheka sizothetha ngenye imini le ndaba soyiqhaza. Wakhathi indaba manje please. Maqala. Mntwana. Hayi. Kambani usibale mase ngifika no shift around ngithi ngizobha ikholi inyama. Nami mfethu uyangidida lo muntu mfethu sakhuluma umfethu uyahamba kufika kwakho uxosha umuntu kwenzakalani? Ayangicapha entwana ngizikunisa ngizole ngaso. Esibabayo bathu naledi. Yesicela kufika no roundini. No eroundini. Enemani ngizwile manje bathu 7 yageqa. Bani 7. Hayi ke khonakala ithi uyadlala. Ngiyakutshela Thina sikhona mayini segijimisa la. Hayi azi kodwa singangabaza amandla abantu mfethu asivaye sobhayikho. Hayi mara kuna flop usizobona khona. Hayi. Wena ungithande ngoba ngathoza mina ngeke ngikhone ngahamba ngikuthande impela kodwa impilo iyabiza mina ngicela uthando
Amanda hawu phela sikwazela kusifiso sami hawu ubani ongakwazi Amanda Oh, ngakusiza ngani? ya bheka man wena Amanda yabo ngiyakubona vele wena umuhle kodwa mina ngishaya umngani wakho yabo Ubani unaledi? wala akekho umunye umuhle nje wona le So beyakhuluma ngawe Eliaon. should be akhuluma ngami ke Ufunani kunaledi? ngabheka wena yabona nalethi manje ngishayile ngiyabona Izwani. ngabheka umngani wakho mfethu umuhle nje and like yo nhleka ngazi ukuthi but mood umngani wakho ngishayile ngaye cela like ungiplug in kuye ngicela mfethu Mina ngishayile. Awazi ama type akho? Wena phuma nje kimi, phume na kunaledi. Amanda Yamani Ugakude nalomculo yazi engomexene yokwe papalazi and I won't blame me if you hating on me. I know for you it ain't easy but you for me ngwazi. Now if you listen I can tell you something. It's that S Villa I'm representing. It's from them niggas ababuya dusty with the type of music touching big as sente. XML lighty. What's every lighty? Zishaphi ndoda wami mina mangivela mfethu ngithashela kanti zishaphi Hayi ka bengabali bukhamba nje ya ka ukuthi bese ngiqedile ukukhuluma kuno score up was that day oh mara nyabona ngathi something nje ichafayo and angifatile ihutiso yayicafa and phela no phela ngazothengani vele yiso la ngizothenga ikota yabo aso ngenzela imisebenzi waba easy yabo so ngibhayela lunch scheme yokugcina le abheka yazini mamela la sekuyilunch yami yabo wena uzovaya ushaya isipinini rand ushaya isinkwa lapha mawufika ushaya sandwich yabo akunayo imali ezini yemfethi ngithi mash mash mamela zipho nawe ngathi yashesha lapha I hope you found what you're looking for. I hope you found what you're looking for. I hope you found what you're looking for. Sure I hope you found what you're looking for. ubani isikhathi usibonile isikhathi nje uxolele ufika late ngisaheheza nawe lapha yana yabona Enhleki uRambo namhla uzenza mina unayo lento awenze sibone awusho uthi ubekwa yini la uzinzoletha naye phasela lakho ama chips am ikholi yami sinkwa isha ngizitholanga manje yazi asi fire yona son sure ngaze ngakhumbula ukuthi ya izola cabanga ngihlela kuno noScora Boss yabo uScora Boss lo wesifiso sami uhlala ama celebrity wena kuleyo kanti mina ngibani yani hayi akwazi cabanga koqhamuka bani kama bani boy qhamuka umaqala ka 7 yambo 7 onebe ke sigwajisa ya qhamuka umaqalaki ubani le uSphiwe isibisa ngoSpeed yena lo ndoda usho le ehlomile yile yena straight cabanga ufike lapho ayi mina lapha lo kwamtshito lo unithuzile cabanga ndivele ndahamba make fika yani mawucabanga la le uSphiwe iyazi ukuthi ngishaka mntana naleli ilento ngithe ngizoba ngihambe bibe ngicabanga okanye u7 umtshelile ngayo leyo ndaba leyo yabo manje nithi anihambe maybe yona izoniphaka futhi yabo khule ubozigada phela wena zizokugwajisa lezi plus boy angabheka anginandaba nokuthi bazongigwajisa mina ngishayile ngalomntana ngizoyenza noma yini uyike mina ngivele uphume kuwena mntana lo uyabo u7 ayeke ummeli uSipho ngeke ummeli Sipho ne yeke kubameka abantu bami ukuthi le yagwazana le ngoba ngathozami mina ngeke ngikhone. Yo, what's up, everybody? This is your boy Vlex Wadamusotho. Let's stand together against GBV. Every voice matters and every story counts. Together we can. Manje mfethu phela yazi ngibheka umvex la page la ku TikTok uyambona mfethu. Mfethu iwaba ish man kawame kancane man yini manje
Usuba namamuthi nyana azintombazana kwenzakalani? Isikora boss khona ezingihluphayo la egazi yabo. Ubani manje lo? Le ntwana le u7 futhi no ngathi bayi2. Ubani le ntwana le uSiphiwe. Yeah. Le hlomile yini? Usho Sipho? Usipho yeah. Usipho lo ngisana ukuhamba naye. Yeah, every time I ngiyamlanda lo mntana lo naledi naba bangihleli yini kabo. Benzeni manje angitshele ngathi khona engakwazi. Shini bayangivalele ukuthi ngisishayina lo mntana lo naledi. Unaleli uceda kufika la rounding? Yena loyo nje lo shayise enqisingaka lo. Manje wenzeni nje ungasebenzi kanje wena? 7 ngimhaphile phela ukuthi ahlukane nami. Wenzeni? Umnikeza imali? Hayi wena uthi uyadlala wena. Ungajaji njalo. Hayi wena. Ungathenga hayi mfethu. Ngathi uyadla uthini? Uthi umnikeza imali? Hayi mfethu hayi. Ngathi uyadlala. Iqinile into le. Sho singadotisi. Hayi mfethu uyahlanya wena. Mina ngihlala nithi ngithe ngeke uzothenga intombi. Hayi. Hayi suka. Hayi suka. Hayi suka. Cause I'm tryna make it to the top. Then wena abengizoletha iphasela lakho. Kuhle. Uyazi ukuthi angithi imoto mayise freeway igijima ngubani? Sure. Gijima ngubani? Gijima 120. Ngizofuna wona manje. 120. Yazini. Nana yami. Akhuleka. Bam. Eish. Cela ungiqolele ntwana yami ngayo yonke into engiyenzile. Yonke imali engikuthathele yona ntwana yami ngiyakuthembisa ukuthi mawungi account number yakho ngizokuthumela yona back. Account number boss. And then uxolisa ntwana yami. Ethemba ukuthi one day ngixolela ngento engiyenzile. Ngoba ngiyabona mfethu asikho isidingo sokuthi manje mina ngilandelana neCherry. Ayinqanye mfethu la Cherry. And then wena naye ngiyabona niyafanelana man. Man uthini maye? Akhuleka ntwana yami yazini kusuka nje vandag iyangisahlupha. Uzoba grand nje. Uzwami uzofila free nje. Ayabona. Feel free ntwana. Yazini. Khuleka ntwana yami. Sizokalisa amabhenki ethile. Khuleka ntwana yami. Wenze njalo ke ntwana yami. Ngiyomlanda no. Khuleka ntwana yami. Wenze njalo. Bani uphathe kahle sani. Sure man, sure. Bye ntwana yami, bye ntwana yami. Shapa mangogo sani Ulariana shapa mangogo sani Nkamba ka sherela bangopa Ulariana shapa mangogo sani Sawubona. Maze ngakulinda ke. Ngiyaqolisa yabo mama. Abheka manje. Naleli bheka ne. So khona izinto khona ebengifuna ukukusho from dala yabo. Uphakathi enhlizweni yami yabo. Akazi noma uzokwamukela. Ngilaleni. Yeah, bethu bheka. 16 ntwana yami grand. Yeah, sure. Yini ntwana yami. Tsamie bheka mfethu. Yabo akazi ngaqala kanjani. Cela ungaphatheki kabi ngitshela ukuthi ngiyakufuna yabo mfethu. Yeah, kudala ngifuna ukutshela yabo bengisaba u7 wambona nawe u7 unjani uyashayana mfethu. Manje kanti awusamsabi njengoba uthi uyangifuna. Hayi nami ngisaqonda isibili njenge-out yabo. Yabo phela mangizo engitsha nawe kumele kucace yabo ukuthi yeah. Ngiyezwa. Yeah, so mina mfethu bengicela nosizame yabo lento. Singayizama sibone ukuthi isibekaphi but masihluleka siyayeka. Abheka mfethu azicocela ugama namba. Bathi ngikhona mos khuluma yonke into ofuna ukukhuluma nami. It's okay, maybe uthi singayizama. Yes, singayizama. Yeah. Singayizama. Yo, tomasane. Ngixolele mama ne, ngixolele. Awusafuna ukungihaki le nyama. Awihaki mama. Ulohu yangi kanyes Nemihla kanti
imihla nemihla inxabanisa kodwa ungathatholi lo thando kodwa ungathatholi lo thando kodwa ungathatholi lo thando kodwa ungathatholi lo thando tholi lo thando